UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Sizocela umama umpostoli Sibande azosibingelela kulesi sikhathi phakathi kwethu. Sizozwa nje usamiphimbo lakhe lowo nalowo enza ukuthi hey Nkosi yami uzoyizwela ngasho. Nkosi.